Sanibonani. Siyakubona Mazanduna. Kepha babukeka bekhathazekile emoyeni. Kodwa yini engabenza bename uma amakhosikazi engekho emzini? Hayi, uManqumalo uyadonsa ejele. Nomfazi wephepha naye waboshwa. Habe. Nisakhumbula mzukwana uMandlovu emuka? Kwakungaleli yalanga umdayisi wey'moto zamasekeni ezama ukuthengisela uMadlanduna umkhehlekhehle wemoto. Cha. UMadlanduna kawuthenganga umkhehlekhehle. Kepha esikhundleni salokho kwaba nguye umthengisi wamasekeni owemuka nesalukazi sikaMadlanduna uMandlovu owanyamalala unomphela kuze kube yimanje. Nonkanisi, ngicela ube umzanyana kaNtombi kayise. Umgadi angasabalali emgwaqeni. Ngisangena esitolo. Yebo mama. Awubandla uMacele. Usobaba wekhaya ubelindele indlalifa kepha yena ke wamane wazala intombazane. Awubheke nalezi nkaba zakhona ezingabunjisisiwe kahle. Buka nje. Hey! Nalo tamati wakhona isibhici. Alubekile ngane emthunzini. Nalo buhlali bakhona. Yona ndlela kuthiwa ubuhlali le. Ha? Buka nje. Nale mishana khona ephuphile. Ngeke ngiyithenge mina lento. Kodwa lo dadewabo kubodlothovu uNozeliyana ungumuntu olikhuni nje ngempela. Hayi mina nje ngeke neze ngihlale naye. Hayi Yizwa ngami wena. UDlothovu uyasidinga isalukazana esizomlibazisa. Usuphele unyaka golokoqo. Masithole abuyele koyisemkhulu. Sesadlula nesikhathi sokuzila. Usengagana noma yinini kusukela manje. Hey, ngiyakutshela wena. Uma engagani uDlothovu, kuyodingeka lo dadewabo abuyele kwelakubo le eNyoni. Phela wayezela ukuzomsiza la ngesikhathi sokuzila. Wena ufuna nje ukuthandana noDlothovu. Yilokho nje kuphela. Akukho lutho olubi ngoNoziyaluyalu. Soloko efika la kuze kube isikhathi samanje. Hawu umzi kaLuthuli usuhleleke kahle. Hey, kwenzekani bo? Dlothovu, kwashona uMasithole, wena wasulinganisa amabhantshi amasha. Ngabe la mantombazane ade kunyokoloza phandle yini? Eh? Hey, hey. Hey, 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 hey. Wena ngiyakutshela, ngeke ngesithengele ingane yakho izingubo ezintsha. Inazo ziningi. Ngabe ukumosa lokho. Hayi. Lobona bonkosikazi Mhlongo ninjani kodwa ngakini elangeni? Awu, siyaphila nje thanda abantu. Ecijimpi. Thatha mina nkamashidi. Nika ingane lapha emotweni ngaphandle ngisaxoxa noyihlo. Oh. Ngiyambongela kakhulu. Mfaniseni? Yeah. Ukweleta imali u500 rand. Angazi ukhokha nini, uqede kanjani. Eh mhlawumbe sizothengisa inkomo. Ha! Akukho nkomo edangisa la. Yangizwe ngithini? Ukuthi nje ucijima usazohambisa impahla. Kodwa kubuyeni kwakhe bese ke siyakhokha imali yakho. Awucijimpi, cijimpi, awucijimpi. Sicela usipha amaswidi la waphethe. Hayi hayi suka. Hey wena. Uthe yimina engiqomisana noDlothovu. Kepha nakhu sekunguwena ovelezana noCijimpi. Musani ukukhuluma kanje phambi kwamakhosikazi akhe. Yeyi, ungangitsheli lutho njenganazo zinyumba. Usuke wezwa nje ingane ikhala kuleya muzi kaLuthuli. Kepha uMacele unayo inganyana entombazanyana. Intombazanyana eyodwa nje. Emva kwemingaki iminyaka yona beshadile. Emangaki wona amakhosikazi. Ucijimpi yena lutho. Umuzi ongenandlalifa, umuzi ofile. Nje. Mhlawumbe ingakho uMandlovu emuka. Nisho ukuthi uyophinda abuye? Phinde. Ngizwe kuthiwa uNozaluyalu usethumela ukuba akiwe kaNdlovu ngodaba lwezinkomo zamabheka. Ikuphi indodakazi yami? Nenzeni ngayo? Akulona ke iphutha lethu ukuthi ke indodakazi yenu le yemuka nalo wayamfokazi owayethengisa izimoto. Ningamsola kanjani ukuthi wemuka? Angithi nina ngabulala indodana yakhe ngokuyithakatha. Hey wena. Ungakubizi ngokuthi umthakathi mina uyezwa? Hayibo! Hayibo! Yehlisani imoya phansi insizwa. Izinto zoniwa ngomlomo, zilungiswe futhi ngomlomo. Uma nibhekileke nithi zawubuyaphi inkomo zokubuyisela ilobolo lenu? Thina ke siyibona ubuwaka ke lento. Nithi inkomo azikho. Iphi indodakazi yenu? Hoy, ongazi. Kodwa bese nimbheke kuzo zonke indawo angahlaye kuzo. Njengoba ngisho nje. Sesimcinge kuwo wonke amaloli adlula lapha ngakithi. Ayikho-ke nami into engingayenza. Uma ingekho into ongayenza, uthi sifika sithini-ke thina kumahlanduna? Ukhethiwe. Ha, ngo-5 rand nje. Ngeke uqabule ngisho isiphongo lesi. Ha, khethiwe. Imali engaka? Hayi, naneva, hayi, never. Sorry boys, angihlangani nabangenamali. Uyazi ukuthi yini bafowethu? Sengikhathele yinini. Aniphume niphele kule sitolo sami. Okay, uxolo mfethu. Yaxoxa, xoxa. Uyazi yini wena? Ikhala eziningi zingawe la ekhaya. Hayi, yilezi alikwazi nabafazi abanojelasi. Ibona kuphela abanama-problems. Uthini ngawonke la madoda agcwala lesitolo? Awathengi lutho. Qaphela Khethiwe. Uma indlela zakho zingaqondi, ngizokuxosha la emsebenzini. Ukunika isonto elilodwa vo, uyangizwa ukuthi ngithini? Hawu, malume, ufunani lana? Mnumzane, uma ngabe indodakazi yakho le, ngicela ukuthi sibonisane. Usuwenzeni Khethiwe? Mina njalo nje ukhethe uhehehe. Angenze ngalutho mina. Uyena nje ongangithandi. Mntanami, kunodaba lasekhaya okufuna sibonisane ngalo. Njengoba nje ngila nje ngilande wena. Udaba lwani lolo? Uyazi ukuthi yini ke? Sekuphelile. Mnumzane, ngicela ukuthi uhambe naye. Ngihamba ngiyaphi? Oh, wanembuzo mntanami asambe. Angihambi. Sambe. Oh, malume. Uyabona-ke baba, kuyothi laba bakwaNdlovu uma sebengibuyisela ilobolo lami, ngihambe ngiyofuna omunye umfazi. Mfazi omunye? Yebo baba, ingani uyabona nje la ekhaya ukuthi awusekho umsindo. Khona ukuthula. Sengisho ukuthi umsindo awusekho, angithi baba. Njengoba ngisho ukuthi kukhona ukuthula. Hawu baba, wangenza ukuthi ngizizwe ngiyixhegu nje baba. Kodwa isiphalaphala uMacele mfana wami. Awu baba uyakuzalela ingane enhlana. Khona nokukhonondayo. Yebo muhle uMacele baba. Kodwa akayona inkosikazi yami baba. Ungowengeno. Thanda kodwa bo. Ayi ungathokoza kanjani nje mase ningizalela inkosana. Uyazi ngidinga kanjani indlalifa yami. Nami ngokunjalo baba. Nami ngidinga yami indlalifa. Ngiyakuzwa. Kodwa nje Fanseni ngiyacela ukuthi ungivusele umuzi kaMacele. Kulesikhathi phela usalindele ukuthi babuyisele inkomo zakho zamabheka. Hawu. Yazi ngikhumbula leza nsuku baba. Kusaphithizela lapha emzini wami amakhosikazi ami. Ewu kunomsindo. Yebo khona baba kuyafuneka ukuthi ube nayo inkosikazi eyodwa. Noma kungaze kube yiyo leyo mfowenu. Kodwa hawu baba, lo msindo. Usho ukuthi wena baba awukhumbuli lo msindo. Eh? Shebe. Madlandona. Bangadlensikazi bobalambele. Uyakhuleka ugatsheni kaMpongo kaZingelwayo. Imani lapha. Ndodakazi. Khethiwe. Sukuma lapho, phuma lapho mntanami. Ngizohamba. Ungasho ukuthi angishongo. Khethiwe uyihlobo sebenqumile. Nina ningawadla amasi ningawanikwanga. Siyakhuleka daba kaNdlovu. Sithi nansi indodakazi yethu uKhethiwe. Okuyena ozovusa lo mzadade wabo. Hey! Khethiwe. Wenzenjani mntanami? Yini le? Ngibonani? Hayi. Ngamahlami. Ngibonani ngamahlami? Ukhethiwe lo babekazi. Ngiyakubona lokho kodwa lamabhlukwana lona. Awu kodwa kumina muhle babekazi. Asingene endlini mntakwethu. Hewu. Khethi. Oh, sekibona. Hayi. Hewu, kahle. Kahle kahle. Hewu. Hey, kuchiphi? Shesha mntwana. Shesha mfana wami. Hey, hey, kahle. Mntana wakho lo. Kahle kahle. Siyaza. Mntana wakho. Hey, kahle. Madlanduna. Thina bakwaGotsheni siyakhuleka. Sithi sisizwile isikhalo senu ngendodakazi yethu unomsebenzi. Sithi kini mtholeni lo mntwana esiza naye ukuzonithoba amanxeba. Ah, siyanizwa nina benyathi. Sithi ke nathi bakwaMadlanduna. Siyabonga. Ngithe mhambise endlini yakhe. Babukeka befanelene abantu abami. Bafanelene ini? Ngithe mhambise endlini yakhe ahamba ugqoka indlela efanelekile. Sikhulekela ibomvu naba kwalithuba. Hawu, hawu. Awu giya mphuphe. Huza. Giya mphuphe. Huza. Huza phuma huza. Wenkanisi, yini into omkayise ngale mbethe ijezi? He? Ingoba kumakhaza. Ungangiphikisi kumakhaza. Kuyini inkinga yakhe ngempela ngempela? Hey, bheka. Nansi inkinga yakhe. Usebanjwe yini pho? Angimazi ukuthi ubanjwe yini. Mfaniseni! Mfaniseni! Sengathi kuyisona isikhathi. Sengathi kuyisona isikhathi somhlangano wethu lesi. Nkosi yami. Amen. Njengoba senisiboneleke nonke izinto ezenzeka kulo muzi. Uyihlokazi ke ucele ithuba lokuthi akhulume nani nonke. Cijimpi akobheka ukuthi ngabe ubani labo. Bakwethu. Nibonileke ukufika kwaMandlovu lapha ekhaya. Ngokusiko lethu uMagotshana uyena ovusa umuzi kadadewabo. Kuyemukeleka ke konke lokho. Nathi sizosihlela ngaleyo ndlela. Akukho lutho futhi oluzoshintsha lapha ekhaya. Mina ngiyikhanda noma fungwase walapha ekhaya. Wena uzohlonipha kuba khona kwami lapha ekhaya. Uhloniphe indlela ogqoka ngayo. Uhloniphe nangendlela okhuluma ngayo. Nangakho konke okwenzayo. Hawu ma, Angivakashelanga ngani? Ugogo uye wanginqabela ma. Habe kunyoko. Umfazi onjani onqabela ingane uba ize kunina? He? Uphi yena? Impahla zakho. Habe, ungubani ke wena? Ngingubani? We! Angamukelekile kanti mina la ekhaya. Imihlola yami kanti yini? NginguManqumalo. Habe, uManqumalo angimkhumbuli nje uManqumalo mina ezaca kangaka. Ha! Akuhlale phansi ke Manqumalo ndini. Hey, ngizobulisa umyeni wami. Ngithe uzohlala phansi ulalela ukuthi ngithini. Nawe nomnqolo. Ubani lo? Ngithe mina wena bheka mina. Habe, uyambona lo mfazana uthinta umyeni wami. Leli lihlonipho kunina. Nkosazana kababa le. Akuyona inkinga le. Uyambona lo wenzani? Wena uthe udinga inhlonipho. Uyambona ukuthi ugqoke kanjani? Iyona inhlonipho leyo. WeManqumalo. Angithi wena ongiphazamise ngisathi ngiyamyala. Ah, qhubeka. Mshuma muhle. Ake sihambe sohleba ngale. Nina nonke sohlangana kusasa. Hoyi. Sobonana kusasa. Sekuyini Madlanduna? Ngilambile. Hey, inkinga yakho ke leyo. Uthi ufuna ukusibona. Abomakoti. Lezi zinto ezingenalusizo lezi. Nicabanga ukuthi ngizolala kulesi sibaya sezingulube? Besingazi ukuthi uyeza mama. Aha! Thathani imishanelo nishanele njengamanje. Kodwa silungiselani le ndlu engigcwele ngokunyanya kangaka? Ngoba indlu kamame. Awusho, uyothini mama Khethe uma ethi asimlungisele indlu yakhe? We, ngiyomtshetha kakhulu ekuqala. Hey bomakoti nyakazani njengamanje. Hey, qala laphaya. Sethi ebusuku kodwa manje. Vala lo mlonyana wakho ungilethele ingubo zokulala. Hey wena, sula izintonga, ushanele. Ayi, Nobuhle. Wenzani lapha? Hawu baba bengilindele wena. Oh. Uselele yini ntombi kayise? Yebo baba usenesikhathelele. Ayu, Macele. Ziningi izinto ezenzakala lapha namuhla. Ubabekazi uzoqondisa zonke izinto zikaManxumalo kusasa. Hayi asethembe kanjalo baba. Kuhleke. Uxolo, ngisathi ukuthi ishelele kancane. Vuliwe. Bengizobheka ukuthi uzitholile yini zonke izinto ubuzidinga. Ya, ngidinga umbhede, wardrobe, nesibuko. Senokuzithenga zonke lezo zinto. Kunjalo. Bese kuba icarpet. Uyabona lo muzi ozowuvusa? Iwona ozongizalela indlalifa. Izalo yimina. Yebo. Udadewenu bekunkosikazi wami wasendlunkulu. Kodwa indodana yakhe yashona. Ucija impi yena. Hawu ucijimpi owasendlini yenqadi. Unina wangana ngemuva kadadewenu. Oh. Usho ukuthi yimina undlunkulu wakho. Yebo. Kuzokuthokozisa yini lokho? Yebo, ngiyathanda. Kwakuhle lokho. Lalela la mntakwethu. Akungitshele nje ngawe. Hayi sesixoxe kwanele, sengifuna ukulala. Hayi, kusobala lokho. Yini webantu? Mntaka baba, wemntaka baba. Ngabe kwenzekani lapha? Sengathi hayi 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 ngeke. Ngishilo. Ngathi lokugqoka kwalokhethiwe kwenu kunochuku. Ngiyangibekela inkomo. Konke lo msindo lo ungayi impela. Bazongifuna bangiqonde benomfaniseni. Uma nxumaleni uyahamba lapha. Hello, Bra Joey. Well, hello, Bra Joey. It's so nice to be back here. You still growing, you still growing, you still growing strong. You hear the disco saying, cause the DJ's playing one of your own favorite tunes from way back when. So, call it Bra Joey. Here's your favorite me, Bra Joey. Beauty will never, beauty will never, beauty will never go again. Hawu. Beauty. Bangubani labantu? Ngizihlela idili lokubuya kwami ekhaya. Ikhona yini into wrong lapho? Mabaphume baphele lapha manje. Sorry gentlemen. UBra Joe uthi sefuna ukulala. Hambani manje. Singahamba kanjani Beauty singayitholanga imali yethu, imali yeband? Send the bill to my husband, please. Bye. Belubani-ke nje lona leli lady? Hello little girl. Bra Joe. Akuyona yini ingane kaNobuhle le? Habe, ngizovusa umuzi kadadewethu nomsebenzi la. Ubekuphi nomsebenzi? Simazi wemuka. What did you expect? Ayivele sangene. Thula, yimina uNdlunkulu la. Ay ay. Khethiwe. Shh, shh, shh. Qaphela. Wosh, mfazi omthoba nhliziyo. Bra Joe, kuseyingane lokhu. Ngakutrade in. Awuthokozi yini dala ukuthi sengibuyile? Ah, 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 Beauty, awume kancane. Ule. Bra Joey. Bra Joey. Bra Joey. Siyokwemukela makotshana. Ube nohambo olude namhlanje. Hamba uyolala. Waze wathula ekugcineni. Umuntu akayolalela manje. Yu! Hayi. Oh, hey. Kazi kwakhala nyonini. Mama! Kade hleli. Silambile singenakho ukudla. Bantabami, nginenkinga lapha ekhaya. Kunabafazi ababili engifuna bagudluzwe. Ngifuna baphume impethu bephila. Oh,